Natal KwaNongoma. This is Babu Dr. Voices Watch. Good people, let us talk about the demise of our ethnic value ebunyangeni. What literally demise ukufa ukulapha ebunyangeni. Most of izinyanga namhlanje angikhulume zangoma ngazobesa ngoba most of izinyanga namhlanje they wish to be something that they are not. Izinyanga namhlanje they've got an attitude and appetite of being abafundisi. Izinyanga they've got an appetite or a wish of being abafundisi. Bafuna futhi azazi na isho ukuthi zifunani. Ziseyona kodwa zifuna ungena ngapha ensidisweni but azazi ziyayithanda iginqi zangapha iorgan yangapha. Ziyathanda ama testimonies zangapha but zisengapha but azinayo isho ukuthi yini ezifuna. That alone it demises our ethics of practice oba into esiyona siyenziwe idlozi. Qale phansi. Into esiyiyona nje wase ithongo lesinike lo msebenzi. Ithongo lesinike umsebenzi. But idlozi lasishitshisa into esinikwe yithongo. Ngalondlela kunabantu abeza kuthina sebahamba baya emnqamlezweni. Bafika bangangena kwelamathongo ngeinkinga zabo. Mebebuya beza kuthina ba amadlozi, bafika kuthina amathunzi amnyama, bafika kuthina bezokhala bezofuna sibenzele ukuthi. Ngithatha isinqumo ke sokuthi rather than letting the demise of ukulapha abantu bagcina benza ezinye izinto engezona, angeke ngakhe umuthi esubiza ukuthi umgeza dlozi noma umhlamba dlozi. Umgeza dlozi noma umhlamba dlozi. Lana kusuke ngifuna ukuthi ngigeze isidalwa sakho period. Okuyisona esiza kuwena namathunzi amnyama. Esenza ukuthi imiyalelo yasethongweni ingafinyeleli kuwena. Ngoba wena kade uphupha ithongo belikutshengisa ngisho umuthi ebeyimzini umuthi endaweni ukuthi kunomuthi endaweni ukuthi kunomuthi endaweni ukuthi kunomuthi. Ithongo belikutshengisa kodwa kwafika idlozi elidungekile kuwena lafikela ivala lonto thile wena uzuvuma lento elisho. You understand? Ngalo ndlela that is what I'm trying to tell you is this. Ngibese ngakha umuthi esubiza ukuthi umhlamba dlozi noma umgeza dlozi esubiza ngani wena. Wenza 4 days umwenza lo muthi. Umuthi engenile lapha ungenile uMamponzana wangena uMabusana. Bunge kuze usale. Wangena uMabusana buke ngizisale lo muthi. Imithi engikholelwa kakhulu ukuthi uma ngiguqula umkhathi kufuna ungene uvumo omhlophe. Uma ngifuna nje uguqula kahle umkhathi kufuna ungene uvumo omhlophe. Ngeke uye usale unqeke indlela bengifisa ukungawusho but ngeke uzosala. Kodwa